lento ukuthi ufike izingane la zithi zifuna ukuphekwa ngempela ngiye ngayithandisisi but ngiye ngiyipheke nazo izingane ezisancane masikhuluma ngomuthi ukupheka inkabi suke kungasafuneki izibhande lapho mase sipheka inkabi ngempela sesipheka inkabi sinikeza izinduku but lapho ngeke ngafuna ukuthi unginikeze imali eyisamba mawuyolanda imali mawungayikolanda imali uyabuya ufike nemali eyisamba ke sikupheka nje ngo100,000 cash indoda yinye manje bathathu kube u300,000 because kudingeka umsebenzi omkhulu kusetshenzwa ngempela mase kusetshenzwa kanje la mawufika kumina ngifuna unginike ipermit ngikhuluma ngendoda esindala ngikhuluma ngendoda esindala esijimile ngempela mawuyolanda imali ake sibuye nje sithi nje uyolanda imali beside ukuthi unezitha abantu abakufunayo uyolanda imali mawufike la ekhaya umuntu oyolanda imali ukuze sikuprove ukuthi uyolanda imali ubeka u20,000 la mawusibekele le mali oyi20,000 uzobe unganginike imali ukuthi ngiyidle noma ngiyisebenzise uzobe unginike imali ukuthi sihlanganise lo muthi lo uhlanganise nawo ngoba u20,000 usubekile mawusubekele into ezokwenzeka ngifuna unginike ipermit ngoba la sifuna ithambo lomuntu uma kungeke ukwazi ukuthi sithole ithambo lomuntu emgaqweni but let's semgaqweni ngiliphasisi isilinda indaba okulinda ama car accidents wena ngovela uzela usuwangcwaba soyakwakhe ethuneni hayi ukuthi uma uthi niba u4 niyoyilanda mhlawumbe sekuzofanele ukuthi nombani a sacrifice ngethuna la kubo cha ngeke uzokube kanjalo into ezokwenzeka ithuna liyi1 esosebenzisa ngoba ukuyothatha ithuna la ngaphandle singalithatha la ngaphandle but asinayi permit lo nto izosibophisa simbe ngokungemthetho ongingcono mawuzothi asiye kwelakini sesingaxoxaka sihambe siye kwelakini siyokhanda induku ngempela yokuthi wena khona into ofuna ukuyilanda ufuna ukuyoxabana nebhoni uyolanda imali le mali uyayifuna ibhoni leli liyakweleta kunemali elikweleta yona manje ufuna ukuyilanda ufike ke la ubeke lo 20,000 kuneyinduku ezokuhlanganisela zona ezamathambo ngeke ngikutshela ukuthi umuthi engiwuhlanganisayo umuthi imuni lokho usuke ngakudingi ngibuye nomuthi ngubeke la bese nginikeza abafana ngithi abawugqule kukhona namathambo lapho nethambo lebhubesi likhona phakathi ithambo lengwenya likhona phakathi ngunikeza abafana ngithi abawugqule lento soyincenga nje sincenge kuze kuphela inyanga mase ngiyaqedela ngithi hamba kuyokwenza lento esifuna ukuyenza ubuzo ngikhokhela imali yami la mawusungibalekela ngiyayiphendula izinto mina ngiyakhona ukuyiphendula izinto asisebenze ngalesigubhu mase sikukhanda but isigubhu esinje suke sesifuneka esi-empty esingenalutho into ezokwenzeka abafana sobashiya beqhula vela abafana basabancane bakazi lutho ngikhuluma ngamadoda lena ke ayingangabafana ifuna abadala ngikhuluma ngamadoda bese ngibashiya abafana beqhula la lemithi bese ngithi funa inhlambi ye-AK47 eye-rifle eye-R5 eye-Z e17 lonke uhlobo lenhlamvu owazi ukuthi le nhlamvu kungenzeka sificane nayo iphethwe yileli ibhunu kungenzeka sificane nesibhamu esukuthi siphethwe yileli ibhunu already fanele sithole inhlamvu eleso sibhamu uyothenga amabhokisi ezinhlamvu uthenga amabhokisi ezinhlamvu ufike nawo siwabhonculela phambili inhlamvu sikhiphe lemvuthu le eyipoison ngifuna yona sivuthuzele phansi sivuthuzele entweni eyiphepha igcwale beningi sixube nezinhlamvu ezinkulu izibhamu ezinkulu ngishukuze abafana bebe bedlula ngibanika abafana ngithi hlanganisana nazo izinhlamvu nihlanganise la umuthi lo ogqula baqhule lo muthi lo mabe uqhula lo muthi bawugqula ube imvuthu bawusefe mase bawusefela amasefele babeke eceleni bese lokho kuyinhlamvu ama cartridge olahla lapha ngaphandle nenhlamvu sifuna lemvuthu ephakathi sesiyakhanda ke manje asilifuni ibhandi indaba yebhandi isithulethe ngoba umuntu mase libhonculile ibhandi uyakushaya asikhulumi ngebhandi ngikhuluma ukuthi mina siyayipheka inkabi ifuna ukuyolanda imali ebhonweni ibhuni liyayikweleta mawusufike nalesigubhu lesi-empty ilesigubhu lesi esisoya entabeni sohlala entabeni for 7 days sizoqala ngalento kuqala bese sihamba ke siyethuneni masifike ethuneni la eduze kwekhanda sifike simbe sishone phansi sifike eboxini kuyenzeka ibhokisi thothi sekuhlephukile vele already noma lahlephuka sihlephula but kufuneka umuntu okade ahamba osemathamba hayi into esofica inyama noma sifica impeso umuntu osemathamba fike nje sibhonculele siqovana lesi angazi noma ibizwa ngani lento le lokhu ikhanda leli ibizwa ngani ikhanda leli lokhu mase sekuhlukane nomqala ake fana ikhanda
uthole khona mawuse ukutholile bese siyahlakaza ngembatho but sizogqiba lapha shiye ku clean bese sihlakaza ngembatho ukuze mase sibanjwa ngoba simbakeni akekho umuntu ozokhuluma ngoba ingane le esivusayo eyakho iyakade ishonile izalo wena akekho umuntu ozosikhulumisa mase siqedile bese sisifaka la esiqulwini leli ikhanda leli sesihlakazile ngembazo bese siqule lilo kube imvuthu amathambo siseve siqule lonke akufuneki ngisho amasefela ayipiece azosaliceleni siqule kube imvuthu sikusefele sifake ibhakedeni ibhakede elu 5 liter bese kuhlangana khona 5 liter kuba imvuthana kube kuncane bese sikuhlanganisile bese ngithatha lo muthi loqulele abafana ngumixe nalowo inhlamvu ushukuza nalowo inhlamvu bese ngithatha lokho okwamathamba aleli khanda leli ngimixe futhi ngikushukuza bese ngithi basa nomlilo nibasa umlilo bese sibeka ukhetha ngaphezulu bese ngiyichitha lento ngiyindlala kufanele ishe izibe imvuthu siyapheka ke lapho ishibe imvuthu ngigaye ibe imvuthu emnyama eyinsisi bese siyithulela kulesigubhe esi-M kungenzeka igcwale kungenzeka ingagcwali ibe u-half but mase sithulele lesigubhe esi-M sengiyaphahla ngiphahla impepho ngibiza amakhehla akithi ngibiza amajaji ngiyasho ukuthi kunenduku engiyikhiphayo kunamadoda afuna ukuthi ngiwaqinise la ngiwapheka impela ayolanda imali yawo ndaweni thizeni uma sengisithatha lesigubhu ngisibeka la ngisho ukuthi bomkhulu nani bogogo lesi sigubhu lesi ngiyasikhipha ngiyosibeka entabeni ngifuna kubuye yonke immoya namandla lezi induku labafana mangibafaka uhlanga lento abayifuna ifike yenzeke phambili bese ngiyayithatha lesigubhu lesi sesigcwele lo muthi lapha sengihlanganisile ngempela kuneyinduku engingakutshelanga ukuthi izini induku engeke ngize ngitshela ukuthi induku zini engifaka lapha phakathi bese ngiyibeka lapha emsamo ngakusasa ekseni bese nginika imithi ukuthi ne-clean vele ke imithi okuyi-clean abayazi abantu ngibanikeza abantu la ekhaya ngeke ngize ngiloko ngichaza ukuthi umuthi owukuthi for ukuthi kuserve isikhathi ngikunikeza imithi okuyiclean kuze kuphele 7 days ngenkathi nihamba noyi-clean mina ngithatha lesigubhu lesi ngiyombe entabeni kulezi intaba la kungafiki khona umuntu kulezi intaba la kuya khona abantu mabeyokhuleka kuye labo bantu thizeni ngithatha ibhayi lelengwe nomndawo ngihlanganise kanje ngigoqe lesigubhu bese sivela ngombhobho mase sivela ngombhobho bese ngifike ngiyimba lapha entabeni bese ngifike ngishuthe bese ngiyagqiba ngishiye sivela ngombhobho ngisho kuthiwa imvula inile ngisho ngathiwa linanga ngisho kuthiwa liduma izulu akekho amanzi owafica ngenela kodwa ngiyoshiya sivulekile isigubhu sivela ngombhobho entabeni mase sisuka sesiyosilanda lesigubhu ngalesikhathi kuphela usuku lesi-8 ade niyoyigeza niyoyiclean seniyabuya ke niza mina ngithi asihambeni ke bafana sikhuphuke sentabeni sekuyoqhuma uhlanga ke lapho ngishaya uhlanga ngilisuse la khakhani lize liyofika onyaweni bese ngifuna kulo 7 days niyoyiclean le nduku ngiyibekile ithatha 7 days ngizobe sengifuna isigubhu sayibonkolo bese ngithatha lo muthi lokuthiwa umfana mayihlanzana ngicathi bayawazi umfana mayihlanzana abantu abaningi lo lumayo ugaye ufake nesigubhu sayibonkolo ngihlanganise nenhlabathi bese ngufaka ebhakedeni 5 liter masifika lapha entabeni angikwazi ukudane ngigcawe kumele ngiqale ngigeze ngalo muzi uqale ngikudedele nje 30 minutes lishisa ilanga libalele emini kabha ngikudedele nje 30 minutes udry nje entabeni bese ngibuya ngizofaka uhlanga bese ngikudedela ngithi hamba ulinde izinsuku ezimbili after 2 days ngosuku lesithathu usungaya la ufuna ukuya khona ubona ukuthi lento esikhuluma ngangeke iziyenzeke yini inkabi siyayipheka thina la ekhaya sipheka inkabi izwakala inkabi ukuthi mayidlula inkabi la ihamba la egcekeni ibonakala ukuthi no hayi inkabi le indoda le kuvela isithunzi lo muntu owafa avuke ispiritual sakhe nemoya sentabeni ihlale kuyena yonke into ayenzayo yenzeka kukhona ama bodyguard inkabi ifika ishaya ikhanda kukhona ama bodyguard isuka ihambe angenzi lutho inkabi yaphekwa inkabi awudani udedela umuntu nje ukuthi usumphekela umnikeza ibhandi lento abazoyiqashula le amabhandi abuyanxapha ibuye ingene inhlamvu kumuntu efaka ibhandi umuntu uyapheka umuntu mawufuna ukuthi umuntu lento ayifuna yenzeke pheka ngempela umuntu